seYo Chat, lapho sizoqhubeka nezingxoxo zethu no-Aziwe. Lana ngikhuluma ngodade, umngane ozikhethele ukuphila impilo eqhakazile ezibiza nge-positive influencer. Namuhla siphinde sibe noHombisa onguchwepheshe nomeluleki we-HIV phecelezi HIV Care and Support. Siyakwamukela Hombisa. Aziwe, ungake uthi ukwabelana nathi nabalaleli emakhaya ngohambo lwakho nemishanguzo. Ukuqale nini konke lokhu? Konke kwaqala ngonyaka ka-2009. Ngangigula. Ilapho kwatholakala khona ukuthi nginegciwane le-HIV. Ubungakanani ngo-2009? Bengineminyaka nje eyishumi. Iminyaka eyishumi neminye elandelayo yaba iminyaka enzima. Ngiyacabanga ukuthi ukuphuza imithi nsuku zonke kungaba nezinselelo zakho. Kunini lapho othole ubunzima bokuthi uqhubeke nokuphuza imishanguzo? Ubunzima ngibuthole kakhulu uma sengisesikolweni samabanga aphakeme. Cishe ngonyaka ko-2016 kanje. Kwakunzima kakhulu futhi kungicasula ukuthi kufanele ngiphuze amaphilisi. Ikakhulukazi lapho uma kufanele ngiyovakashela umngani wami, ngilale khona noma siphuma sithathe uhambo oluthile nesikole. Ngiyonyonyoba-ke ngize ngiye ngasese ukuze ngikhiphe phela amaphilisi ami ngiphuze. Kuba nzima kakhulu futhi kunomthelela omumbi. Kuyakhathaza ukuphuza amaphilisi nsuku zonke zokuphila kwakho. Yini eyaba usizo kuwena ukuthi ukwazi ukudlula kulobu bunzima? Okwangisiza ukuthi ngidlule kuleso sikhathi esinzima kwaba lapho kufanele ngihlale phansi nami ngixoxe nami ukuthi ngiyazi ukuthi kufanele ngiphuze lamaphilisi ngenxa yalokhu, ngoba uma ngingawaphuzi amaphilisi kuzokwenzeka into engingayifuni. Lokho ngizobe ngikwenzela mina, kufanele ngizenzele lokhu. Hombisa, kolwazi lwakho, yesiphi isikhathi esilungele umuntu ukuthi aqale ukuphuza amaphilisi? Ngisoloko ngiwuphendula lo mbuzo ngigxile kumthethomgomo wezempilo. Ngonyaka ka-2016 kuSepthemba 1, owayengumongameli wesizwe wakhipha umyalezo wokuthi wonke umuntu otholakala enasandulela gciwane lengculaza makaqaliswe imishanguzo ngaso sona leso sikhathi. Lokho kubizwa ngokuthi phecelezi universal test and treat. Yini eyakwenza ukuthi uzikhethele ukugxila ekunakekelweni ngohlelo lwamaphilisi? Ukwamukela ukuthi nginegciwane lesandulela ngculaza kwangenza ngabambelela ekwelashweni kwami futhi ngazamukela ukuthi ngilo muntu engiyikho nalokhu engiyikho kanye nokuzinakekela. Kwangicacela ukuthi kuzomele ngiphuze amaphilisi ami, ngizinakekele, ngibe nesikhathi sami ngedwa. Indaba ezinhle yezokuthi sikhona isixazululo. Uma sazi ngesimo sethu sikhona isixazululo esiyimishanguzo. Lokho kwenza kube lula kakhulu. Yebo, futhi sekulula kakhulu. Iphilisi elilodwa kuphela ngosuku. Iphilisi elilodwa? Iphilisi nje elilodwa. Lilodwa nje ngosuku. Uma ukhetha ukuphuza iphilisi lakho ngo-8 ebusuku, yibambe nje lapho ngo-8 ebusuku. I-YoChat ididiyelwe iZoe Life, i-South African NGO. Uma udinga ulwazi ngamanye ama-projects esiwenzayo, sicela usisendele umyalezo ku-info@zoe-life.co.za.